Masibingelele bazalwane, singena kwisigcawu seshumi nanhlanu, episode 15. Sasiqale-ke uReuben, indodana yokuqala kaJakobe, isiprofetho. Thola uGenesis 49 verse 3-4. Reuben, wena uyizibulo lami, ubunqabavu bami, nokuqala kwamandla ami okuzala, ukuvelela kwesithunzi nokuvela kwamandla. Unganaki nongaqala njengamanzi, ungaveleli ngoba ukhuphukela embhedeni kayihlo. Leso sikhathi uncelisa umbhede wami, uReuben wakhuphukela kuwo. I-background ngoReuben. Reuben, indodana yokuqala kaJakobe noLeya. Jehova wabona ukuthi uLeya akathandwa umyeni wakhe, wambusisa indodana waba esithi, ngenxa yokuthi uJehova ulubonile usizi lwami, manje umyeni wami usezoqala angithande. Igama lakhe lisho ukuthi bheka indodana. Izwe laseFrance liyinzalo kaReuben ngomlando, noma-ke wayizibulo, kodwa ubuzibulo bakhe wabephucwa ngenxa yokuthi walala nencekukazi kaLeya, owayeyisancinza futhi sikaJakobe. Ama-attributes kaReuben kungabi stable njengamanzi. Usho ukuthi bangabantu abangazinzile, ongeke bathembe kalula. Lokhu kwabonakala kwindaba exoxwa eBhayibhelini ngenkathi benza uzungu ngomfowabo uJosefa, oyintandokazi kayise, mhla ebalethele ukudla ekwaluseni. Indaba etholakala kuGenesis 37 verse 20-30. Yize waqhamuka neqhinga elihle kunokuba bachithe igazi lomfowabo, waqhamuka neqhinga lokumphonsa emgodini okwakungowamanzi, kodwa-ke wayenecebo lokumkhulula engasese. As a big brother and izibulo, his word was final. Wayengabakhuza labafowabo bayeke lo mqondo wokwakhela umnewabo uzungu, but awenzanga lokho. Enye yama-attributes abantu bakwaReuben ngamandla nesithunzi. Izwe laseFrance laziwa kakhulu ngobaba bempucuko. Yibo abanamasu amahle kwipolitiki nasekuphathweni kombuso, nobuciko kwi-art and literature, social manners and fashion, refined enjoyment. Babe namabhilidi amahle ayizigodi zamakhosi, amadolobha abo mahle lento exakayo because of their best architectures. Buka iParis, uyinhloko yedolobha yabo, sekuze kwaqanjwa nezingoma ngayo, kubalwa ama-artist ethu adumile, uMaskandi. Khona ingoma kaMaskandi ethi Paris. Ngiyayazi mina. Siqhubekeni. Their notorious individualism is at once their strength and their weakness. It is a source of their vitality, but also lead them to endless destructive conflicts with each other. They lack some disciplined civic virtues. This conforms their inner instability as water. As unstable like water, you shall not excel. Khona kuyabonakala ukuthi babe nayo i-element yobuzibulo uma ubuka impilo yabo eminyakeni edlule ngama-early centuries. Amakhosi anqoba izizwe, bakha umbuso oqinile, beba ngama-champions and custody of Christianity, beba ngamakhala ezimpi ezingcwele nama-Muslim no-Holy Wars, protecting the legacy of inkolo yobuKristu. One of the series one can watch is Nightfall. There's a series called Nightfall. KNIGHTFALL. Lapho iFrance iba ikhala lokulwela inkolo yobuKristu in Jerusalem. The concept
of Holy Grail, France. The survived bloodline of Jesus in France. You can watch the movie Da Vinci Code. Well, this movie is very contradicting. Not contradicting. It's dramatical. Ngithanda ukuchaza kabanzi ngale nto le i-Holy Grail, but enye izinto umsindo omkhulu ngenkolo yobuKristu ne-bloodline kaKristu. It's a very complicated study. Sadinga nje ukuthi phele 20 minutes ngixoxa ngayo ukuthi kwenzakalani, but in short of it, but there's a belief yokuthi ngesikhathi uJesu angime lapho no guys usingxabana enkulu la ngithule ne. Yeah, there's so much one can say about France, and ozobona ngayo ukuthi imbala they are Reuben dissidents. Kunezincwadi futhi ongazifunda nama-movies amaningi ongawabuka, amanye ngiwashilo. Umbhali wezincwadi odumile ungumFrench u-Alexandre Dumas, wabhala incwadi ethi The Three Musketeers. Ezinye izincwadi about France zibhalwe nguRobert Shear, titled Like All Things Are Light, The Saracens, Land of Infidel. These two books by Robert Shear are downloadable online. Movies and TV drama you can watch: Da Vinci Code, Nightfall, The Man in the Iron Mask, The Three Musketeers, also in book from Alexandre Dumas. Iy'ncwadi lezo noma-movie ongabuka just to learn more about France. But if you don't know anything about France, it's impossible to understand those movies. It's all about having interest of understanding the French history, and then watch those movies. You learn more about France. Esidluleni sikidodana yesibili kaJakobe kwakunguSimeoni. Simeoni ke kakhulukazi uyamaniswa noLevi. So those two are brothers, but they describe them in the same place, like as if abantu ababodwa. So ingane esibili nesithathu kwakuSimeoni noLevi. So igama likaSimeoni means hurt, Levi attached. So masizweke isiphrofethi-ke sithola kwiGenesis 49 verse 5-7. uSimeoni noLevi bayizelamani. Their attributes are ngamathuluzi obudlova, izikhali zabo zokucekela. Isiphrofethi sabo: ungangeni eqenjini labo mphefumulo wami, ungahlanganiswa nebandla labo, simo sami ngengqondo, ngoba ngentukuthelo yabo babulala amadoda, ngobudlova babo banquma imisipha yenkunzi. Mayiqalekiswe intukuthelo yabo, ngoba inesihluku, nokufutha kwabo, ngoba kwenza ngonkahlo. Mangibacaze kwaJakobe, ngibahlakaze kwa-Israyeli. I-background: waphinde wakhulula futhi-ke uLeya wabesethi, kungenxa yokuthi uJehova uye walalela, ngoba bengizondwa, ngakho wanginika nalona futhi. Igama likaSimeoni lisho ukuthi walalela, ungizwile. In English it's translated as heard, H-E-A-R-D. uLevi sithe umfowabo kaSimeoni. Well, angazi kahle ukuthi kungani beyamaniswa kanje. I mean, as close brothers, ngoba noReuben ungumfowabo but eBhayibhelini kuzwakala sengathi bazalwa bodwa kunina. Ungenzeka ukuthi-ke bahlanganiswa intukuthelo noma ulaka. uLeya waphinde wakhulula futhi
wazala indodana wayesithi manje umyeni wami usezozihlanganisa nami ngoba ngimzalele indodana, amadodana amathathu. Ngakho igama layo kwathiwa nguLevi. NgesiNgisi lihunyushwa ngokuthi attached. In the context singathi-ke ngesiZulu namathela, hlanganyela, bandakanya. uSimeon lo noLevi abazange babe isizwe njengabanye, bahlakazeka nezizwe zonke zakwa-Israyeli. Bayizelamani, izikhali nobudlova impilo yabo. Intuthu yabo yabonakala ngenkathi uSimeyoni noLevi bebhuqa wonke amadoda asemzini aseShekemu ngenxa yokuthi-ke indoda eyodwa yalala nodadewabo ingamshadanga, yize babevumelene ukuba uJehova akabahlukanisanga. Babeyoba ngabangalawuleki, bebeyoba isizwe esiyibutho elingalawuleki, rootless militant nation. uSimeyoni wagwedla ulwandle nesizwe sakwaDani baya eqhingini zaseBrithani ngabo-720 BC. Kukholakala ukuthi-ke isizwe sakaDani saba nomthelela ekutholweni komuzi isithi yaseSparta, eGreece. Lobu bufakazi-ke butholakala encwadini kaMaccabees ukuqala, lapho kwatholakala izincwadi zokuxhumana ezihlobahlosile phakathi kwamaJuda namaSpartans ngama-centuries esibili ithi kumaSpartans, "Unguzalo lwethu." Umlando ngamaSpartans uthi wabophaka impi izidlamlilo ezinobuciko obukhulu bokulwa. For depiction of their history, please watch a movie called 300 and also its sequel, the continuation of the movie number 2. This is the history of their wars with patience when there was a shift of history. AmaPersia-ke namaMede yibo ababebusa umhlaba. Angithi-ke nizokhumbula ukuthi inkosi uDarius I owakhulula amaJuda kuma-Babylonians, osho ukuthi-ke behlula ama-Babylonians ukuze baphathe. Nakho manje sebehlulwa ngama-Greek, nawo umbuso wawo waphela, kwaphatha amaRoma. Yingakho bethi-ke empires rise and fall. Kunobufakazi bokuthi uSimeyoni wazithola ekwi-British Isles, naye ama-British Celts, Irish, bakhombisa ubuciko babo kwezempi bebhekene nempi yamaRoma besebenzisa amava amaSpartan and aseGreece. uLevi-ke noma amaLevi nawo akhombisa ubuciko obufanayo bodlame, kodwa bona babusebenzisa ngokuba izikhonzi nezisebenzi zika-Elohim. Le-Elohim is uJehova shonjalo. Ugqozi lwabo lwempi nentshisekelo yokusebenza u-Elohim kwenza amaLevi aba yi-perfect choice kaJehova emsebenzini wobupriest. Umsebenzi wabo omkhulu kwakungukubulala izilwane zomnikelo. AmaLevi awenyanyi, bagudi emabutha, bangabahlinzi, surgeons, bangamabutho, basebenza emamushwari, abahlozi bezidumbu, abaseshi bamacala ahambisana nokubulala. Kudala babengabaculi, kakhulukazi endumiso. Bayabonakala kwimboni yamafilimu bebukisa ngekhono labo. Batholakala enkolweni yamaJuda and kunalabo abengewona kodwa aba-religious. They retain their names in some form of Levi, Levi, or Levi, Levy. The derivative word Kohan or Kohanim, Kohen, Khan, and Kohen. Sengiqe kakhulu emzuzwini eyishumi ngo-4 minutes, ngakhona ngisuke ngakhuluma uJuda, uReuben noLevi noSimeon. They've got longer history together. Beshifane ngibahlukanisa but-ke
so far seniqedile anyway. So siyabonga masingathathi isikhathi esiningi, asibone kwi-next episode. Ngiyabonga.